So kusasa iCape Town City iyodlala against iOrlando Pirates. iCape Town City bafethu saya sonke i-team yesibili le yashaya iOrlando Pirates yabo kule league lesikuyona. So iOrlando Pirates ifuna ukuyophaya i-revenge kule match le. Ngizobe ngishaya la i-lineup prediction ye-scheme engenzeka sidlale kusasa. I-lineup prediction yami bafethu. Nawe ungayisethela eyakho kuma comments ungitshela ukuthi wena ungaprefer kudlala abadlali abakanjani obani ofuna ukubabona. Yabo ungishayela i-lineup prediction yakho kuma comments but ngizoshaya le eyami yabo. Lena bafethu ngeke kube imatch elula. Ngeke kube imatch elula for iOrlando Pirates because iCape Town City ifuna futhi ukuqhubeka kuleli record layo lokushaya iOrlando Pirates. iOrlando Pirates ayinayo inhlanhla yokushaya ama-team ase-Cape Town. Ama-team anje ase-Western Cape ahlezi ezobudala inkinga ku-Orlando Pirates but ke Orlando Pirates right now in upper end iyodlala home iyodlala le esigodini. I've seen some tickets ukuthi ase-sold out amanye ama-tickets aku-VIP. I hope abajida bayahamba ama-out ama-fans Orlando Pirates ahamba ayothenga ama-tickets for le match le yakusasa bafethu. Hamba uthenga i-ticket uma ukhona nje ngase Orlando uthenga i-ticket uma ukhona nje le eSoweto uyothenga i-ticket yobuya le match le bafethu. It will be one of the best matches ekhona kule weekend le yabo. So epalini ngokwami bafethu hlezi ngintshela ngalo goalkeeper lo useyibonakala ithi akakhulu ngokwami yabo nganginovalo go goalkeeper esasinabo ngaphambilini. But ukufika kwaseBochayeni ungikhombisela ukuthi angimele manje ngibe novalo lapha epalini. Ngiyazi kukhona umuntu engimthembile kuthi useBochayeni uthi Bochayeni uMakedango uyavala uyavula yabo umjida ukhona emuva. So epalini ngafaka useBochayeni ungangitshela ukuthi ungafaka epalini mhlawumbe ungaqala urotate ufaka uButhelezi maybe ufaka uDladla asazi but uGame Kusasa sawudinga u3 points. So umdlali esingenza sure uzotholela u3 points useBochayeni ngambeka emuva useBochayeni bafethu. Kuthi abantu abazobe bememgadelile lo 3 points abantu abazobe beyigadele useBochayeni i-clean sheet kusasa kuzobe kuxoki benosibisi. I know abajida abekho that top uxoki usathana kubuya yabo ake usane Rastinyana. Umjida was one of the best defenders uOrlando Pirates last season. Was one of the best defenders. Isingisi sibuye sibale bafethu ngilunywa yabo amagama. One of the best defenders uxoki yabo uSibisi useyibonakalisile na since kwalimala undawo uSibisi ubuyile wavala leso sikhala leso kulimala nda and umjidi besebenza kahle benosesana nawe sekulimala usesane salanda uxoki yabo ama defender ethi kulimala elilodwa kubuye elinye kulimala elilodwa kubuye elinye but ke I so wish sokwazi ukuyilungisa leyo nkinga leyo because undawo sebuyile undawo have been training with the club undawo ubuyile bafethu nomdlalo nje kuMosele yabo kungijabulisile ukubona uMosele kungijabulisile ukumbona ekuma substitutes last game yabo umjida ke ubuyile uMosele naye benolepasa futhi nolepasa omunye wabadlali engizwile kuthiwa ngenzeka abuye soon. So i-right wing back yami ngaqalisa lo mfana lo Van Rooyen. I will start Van Rooyen as a right wing back. I don't want to talk a lot about Van Rooyen. Van Rooyen ushaya ama-issues amancane. I hope the management and the coach speaks to umjida unokuhamba kakhulu ephambili abuye akhohle ukuthi iposition yakhe yabo lapha emove. I think mhlawumbe ama-tactics abamnikeza wona because esafika wayengayenzi lento le yabo sasikhala kakhulu ngubani ojwayele ukuhamba uMonyane kakhulu ejwayele ukuhamba ephezulu kakhulu. Mhlawumbe ama-tactics asetshenziswa uJose Riviero ukuthi abadlali kumele bahambe kakhulu ama-wing backs kumele hambe kakhulu ama-numbers phambili yabo. Esafika uVan Rooyen wayengayenzi lento le and lezo zinto lezi zidala ukuthi Orlando Pirates i-consider ama-goals yabo consider ama-goals kakhulu emove kanti asidingi into kanjalo sawudinga u3 points wakusasa. Game kusasa nje kumele siyiwin yabo sikhokhe isibhongo kule club le Cape Town City. Mase kuthi wing back yami i-left wing back yami ngaqalisa lo mfana lo uDion Hotto. I don't want to speak a lot about uDion Hotto bafethu futhi. Dion Hotto is one of the best players esinabo i-club legend le Orlando Pirates sekukaningi ukufaka uHotto wenza izinto zenzeke yabo. Last game sambona eshaya assist enikeza uMabasa eshaya igoli lokuqala ngosikazi zidlala against iBaroka FC. So umjida ngambeka mina zi-left wing back yami kule game le. Now uyakwazi ukukhuphuka ephambili at ama-numbers phambili yabo. Siyawadinga ama-numbers phambili siyawadinga ama-goals phambili yabo. Mase kuthi eswini indish yami engine yami izobe iphethile abafethu labo bawethu engine yakusasa. Umbatha simbonile bafethu umbatha kwakunama-rumors ukuthi umbatha uyaphuza wayesuspendiwe kanti cha last game besombona umbatha naku-ke igame ya last week ipostponiwe. Game ya last week kwathiwa lapha eGolden Arrows Hammersdale amanzi
ayingenile egroundini and kwangekudlaleke yabo. So uMbatha akwazanga ukuyidlala leyo game le. Orlando Pirates kahle kahle as a whole ayikwazanga ukuyidlala. So kule game le uMbatha ngamdlalisa beno Makihlin Makaul. Siyabadinga ngempela kule game le. I-Cape Town City i-team eqinile. I-team eqinile and lapha eswini banabadlali aba-experienced. Khona oDomingo, khona oMohojo, kukhona abadlali abanjengoba oMakarenge if I'm not mistaken. Yabo baningi nje abadlala lapha eswini be-Cape Town City abadlalayo. I think uThulani Serero I think nayo usefikile kwi-Cape Town City if I'm not mistaken. Ngizwe kuthiwa i-Cape Town City izomsayina nje soon. Singesazi noma usekhona noma akakafiki. But ke lapha eswini mina aqalisa uTalent Mbatha benoMakhihlane Makaul. Ibona abadlala engibathemba ukuthi bangakwazi ukuyivimba i-Cape Town City ukuthi ingayidaleli lapha eswini. Because sebadinga ama-pass azoqhamuka eswini awunikeza ama-forwards. uMbatha uyakwazi ukushaya ama-pass afika ephambili asize ama-forwards wethu yabo okuMabasa okuRadomo yabo labo mfethu. Mase kuthi i-central attacking midfield yami ngafaka uTito Maswanganye. uTito Maswanganye bafethu uyena umdlali mina engamfaka yabo. Usengangitshela wena uthi ubani ongamfaka ungafaka uKarim Kimvwidi noma ufake noma uthi usomleleki asazi because uDlamini kule game le ngiyazi akwazi ukudlala. Kulabo mhlawumbe bebelindele ukuthi bazobona uKabelo Dlamini. uDlamini ngiyazi akwazi ukuyidlala igame le. Usaseva i-suspension yakhe. Mina ngikhumbula kahle uDlamini wathola i-card. Wathola ama-card ayi-4 njalo. Wathola ama-yellow card ayi-4 so ngiyazi akwazi ukuyidlala le match le. Yebo ngiyazi akwazi ukuyidlala le match lo. So mina vele ngokwami ngizomqalisa uTito Maswanganye. Nawu ngiyamqalisa uTito Maswanganye kule game le. Yebo yamjida uzesize kakhulu. Umjida udlala kamnandi. Udlala kamnandi and ukumele ayibonakalise kule game le. I'm not putting pressure kumjida. Yabo I seen a lot of people saying I'm putting pressure kuTito Maswanganye. uTito Maswanganye imele adlale ngendlela ajolo ukuyidlala. Yes, imele adlale ngendlela ajolo ukuyidlala but kumele ayikhombele yabo ayibonakalise ngempela ukuthi umjida lento eyenzeka last time sidlala nabo kwakuyiphutha. Yabo kwakuyiphutha adlale ngempela perform phela sidlala home. Medlala home mele kubonakala sidlala home. Mob justice nyana nje. Sayidinga mob justice nyana. Mob justice football kule game iyadingakala. 4 or 5 goals. Yabo singesazi ke. Ibhola liyagingqika anything can happen. But le scheme le so far ngokwami siqinile. Yabo kuthi left wing yami. Left winger yami ngaqalisa uMfuking. Ngaqalisa uMfuking kule game le bafethu angifuna ukukhuluma kakhulu ngoMfuking. Umfana usedlala kakhulu for Orlando Pirates. Sedlala kakhulu for Orlando Pirates and kusasa kumele ayibonakalise umjida futhi. Asinikise ama-goal, asinikeze ama-assist kusasa. Yabo but ngangitshela wena ungafaka kule position le. Mina ngokwami I would put uMfuking. Yabo mase kuthi right wing. Right wing yami ngafaka uShandu. Asinawo amafethu ama-wing. Asinawo ama-winger. So ngafaka uShandu. uShandu vele simsayina from iChipa United. Simsayina from iChipa United wayidlala vele zi-right wing. Samconverta ukuthi abe right back but ke kule game ngamfaka zi-right wing. umjida manikhumbula kahle last season wayesedlala kamnandi uShandu meqhamuka i-right wing back ayephambili ashaya amagoli enye ayisebenzele leyo nto le. Awucabanga sisomdlalisa i-wing right now. Sisomdlalisa as i-wing asenzelani kusasa. So ngamdlalisa mina as i-wing but ke wona wangitshela ukuthi ngafaka kule position leya. Baningi abadlali singabafaka. Mase kuthi lapha phambili kule role leyana ngaqalisa uMabasa. Mabasa isona sniper currently. Isona sniper edlalayo. Uyena mjida nje isithembele kuyena ngamagoli lapha phambili. So ngamqalisa umjida ashayela amagoli. Ungangitshela ke wena ukuthi siphi ischeme ongasifaka mase uthola ithuba but for me this is the lineup I would choose if I'm not mistaken. Iyona le lineup le besizodlala ngayo last week. Yebo iyona lineup besizodlala ngayo last week. Naku sesingakwazanga ukudlala because le eHammersdale wakugcwele amanzi. Ngangitshela ukuthi wena uthi yipi lineup ongayisetha ubani ongamela adlale kule game le. Yabo ngale scheme mina ngiyawubona 3 points. Singawuthola nje u3 points oclean. Singathola u3 points oclean ngale scheme. Singesazi ke bafethu ibhola leli but ungangitshela ukuthi yipi lineup ongayikhetha mase uthola ithuba. Yabo uVana Sports lo ungakhohlwa usubscribe bafethu ulike yabo ucomment ungitshela about the video.